UDlubheke bafowethu ukhiphile njengamanje akaqali kade wayekhiphe ongqambothi lomculo. Nangonyaka odlule wayekhiphe i-album iTight. Abaningi abangasile emakhanda bayiphika bawangabaza amandla le album. Kodwa kuyiqiniso ukuthi ibinamandla kakhulu le album. Ubuyile futhi nakulokhu uzokhipha futhi ungqambothi olunye lwe-album. Asikuyekeleni-ke ukuvilapha kwakhe ngokuthi vela kasekho full time kangaka emculweni. Usekhipha mhla ethanda mengathandi futhi akakhiphi. So bafowethu kwesinye isikhathi akumele amandla omuntu adliwe phila. Masiza emculweni uDlubheke womunye wezinkakha ezikhona eziphilayo njengamanje okufanele sihloniphe ngengoma. Ukuthi akazwani nobani, wadelela abani, uhlaza kubani. Bafowethu asisebenzi kanjalo. Into ebalulekile ingoma le yasiphakela yona okuyiyona eyikhulumelayo. Iyona nto le kufanele kumele bafowethu sifunde ukubhekana neqiniso. Ungazi umuntu umvunyisi ukuthi uyazwana neqhawe lakho, cha. Ezwane engazwani uvuma ingoma wena le oyilalelayo ngoba awulaleli ngoba indaba zabe enye into le eseceleni sikhuluma ngengoma.